Siyanibingelela bangcwele egameni elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu. Bangcwele ngiyani invite Friday kunenkonzo ye deliverance ebandleni Ghost Throne of Grace eJovijo Phase 1 ngakamkhabela. So ngithi ungaphuthelwa bangcwele uNkulunkulu uzobenza imanga uzobetholisa abantu imisebenzi uzobenza nje umehluko empilweni zabaningi. So nawe ungasali uNkulunkulu usenenhloso ngempilo yakhe ngayichintsha. Amen. Khona lapho mphathi sisanimema ninenhlanhla bandla le-God's Throne of Grace because le nkonzo yinkonzo yamandla. uNkulunkulu unyakaza kule nkonzo uma ekhulula abantu, uNkulunkulu unyakaza kule nkonzo uma efavor abantu, uNkulunkulu unyakaza kule nkonzo enza intando yakhe, abagulayo baphile, izishosha ziphakame, impumputhe zibone, izacuthe zizwe. Woza kule nkonzo ye-deliverance. Favor of God shall be upon you in Jesus name, amen. Amen. Siyanibingelela bangcwele egameni elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu. Bangcwele ngiyani invite Friday kunenkonzo ye deliverance ebandleni Ghost Throne of Grace eJovijo Phase 1 ngakamkhabela. So ngithi ungaphuthelwa bangcwele uNkulunkulu uzobenza imanga uzobetholisa abantu imisebenzi uzobenza nje umehluko empilweni zabaningi. So nawe ungasali uNkulunkulu usenenhloso ngempilo yakhe ngayichintsha. Amen. Khona lapho mphathi sisanimema ninenhlanhla bandla le-God's Throne of Grace because le nkonzo yinkonzo yamandla. uNkulunkulu unyakaza kule nkonzo uma ekhulula abantu, uNkulunkulu unyakaza kule nkonzo uma efavor abantu, uNkulunkulu unyakaza kule nkonzo enza intando yakhe, abagulayo baphile, izishosha ziphakame, impumputhe zibone, izacuthe zizwe. Woza kule nkonzo ye-deliverance. Favor of God shall be upon you in Jesus name, amen. Amen. Siyanibingelela bangcwele egameni elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu. Bangcwele ngiyani invite Friday kunenkonzo ye deliverance ebandleni Ghost Throne of Grace eJovijo Phase 1 ngakamkhabela. So ngithi ungaphuthelwa bangcwele uNkulunkulu uzobenza imanga uzobetholisa abantu imisebenzi uzobenza nje umehluko empilweni zabaningi. So nawe ungasali uNkulunkulu usenenhloso ngempilo yakhe ngayichintsha. Amen.